Asikubingelele sikwamukela ohlelweni lethu lumnandi kakhuluma sithi khona ezikabhoqo wel studio. Uyazi ke sikuphathela amakhakha siphathele inkakha mfowethu. Uyabona ke njengamanje ngiphethe uqoko mfowethu. Odlela imbongolo lapha kwamadladla mfowethu. Umthandazo zesona uzange ufike esidala emazulwini mfowethu. Asikubingelele ke mfowethu bese samukela igagula kwethu samukela inqole yakithi sikubingelele qhamu. Sabingelela mfowethu uyaphila Sithola. Siyaphila njani? Kuyaphila bhuti wami. Sikhona. Ngithunywa abalandeli, ngithunywa abantu, bathi ake ngifike eduze kwakho njengamanje sengifikile ke. Ngifuna nje ukuthi siyitate emuva, ngiyakwazi ukuthi usuyingqwele esimkatshubomvu kakhulu la masikhuluma ngomaskandi. Kodwa ngifuna siyitate emuva kancane la usuka khona uDSD njengoba sekhona njengamanje. Siyazi ukuthi umuntu okwasebenza kakhulu nebhova likadikadika. Ungathi kwakunjani ukusebenza nendoda yayinokuchule obufana naleya ndoda? Hayi asikhe nje phezulu mfowethu ngoba kuzongena abameli lapha kunabantu abangafuni ukukhulunywa ngebhova especially ohlangothini lwami bafuna ukuthi kufihlakala ukuthi ngasebenza nalibhova. Asikhe nje phezulu singaze siboshwe. Mfowethu usebenzile nebhova iminyaka eminingi kusukela nje ngo-2001 ama-2K lawa abukelayo nalalela engakazalwa amanye. Khona ke mbuzo ngifuna nje ngunquma ulimi. Ngifuna uma uqala umthatha umbeke umbukela ukuthi uhlangana kanjani nalo straight uzozuhlangana nje nebhova ibhova nalo kwaumuntu ongatholakala njenganje ngoba seningi osazwayo nje manje ukuthi umuntu osazwayo akusuka umuntu ohlangana naye noma kanjani uhlangana naye kanjani futhi ezebona italent kuwe ukubone kanjani ukuthi hayi le ndoda le singakwazi ukusebenza nayo. Ngibe nenhlanhla mina mfowethu ngoba sihlangane naye esewumfana ohlala ngapha eqhudini wena ngoba wasezindeni uyazoshiya nyawo ukwahlala ke khona wafunda naseGwija indawo ngomakhala nje kwazana lapho ke njengoba sakhe sonke nje isahlala ngakithi ke ngasahlala eGubazi sazana nje lapho ke sakhonzana kusukela lapho kwaze kufika ekutheni ngizofaka isicelo sokusebenza kumahawukela kwasho ukuthi ke ngangisengaphansi kwesikole ngoba ngumuntu owayesithanda isikole ngebhathi angisebenzanga nomahawela ngesimo sokuthi ngonyaka lo ngizophuthula ngawo matriculation uye 2000 unyaka akhothama ngawo kodwa wayesenolwazi ukuthi kunomuntu azosebenza naye ofana nami wasengitholile ke emalungeni ayisebenza naye afana nawo umgqumeni nabanye noma ngeke babaluleke bona kodwa ngoba sikhuluma ngebhova angibalulele lona ukuthi kokubani abantu babe nolwazi ngami. Uma sengifika eGoli ngonyaka 2001 ngakwazi futhi ukuthi ngiye lapha babesebenzela khona ngiqhubeka nesicelo sami ngangivele nginaso sesimukelekile kusho ukuthi bayasazi vele base ngiqhubeka ngabamba lapho ke njengegitangoma uqala lapho nje. Mfowethu ubukeka umuntu kade sondele kakhulu enhlizweni yebhova lokho ngikusho ngezathu ezithi masidi amaningi buvela kakhulu uyabona ngisho kushuthwa isithombe secassette noma se-CD buvela kakhulu. Lokhu bekubangelwa yini le biyenza ukuthi ibhova likubuke njengegitangoma engathi lacishe lithi ukuhluka kancane kwamanje? Ngathi umqondo wethu wawuhambisana ngoba umuntu wayehlakaniphe kakhulu. Umqondo wethu wawuhambisana yonke into sasiyenza ngokubonisana futhi nami nginembono eminingi kuze kufike lapha ekubhaleni ingoma sasiqhudela ngokubhala ingoma abhale zakhe ngibhale zami sesiqhaqhathane sasikhetha ukuthi hayi lezi zingasebenza lezi zingaya kumgqumeni lezi zingaya kuba kwethu lezi zingaya njalo lokho kwakwenza ngibe seduze kwenhliziyo yakhe kakhulu ngoba kwakuyindoda eyisebenza ngokuyimisela njengoba la emsebenzini wami nje uma ngabe unesineke sokulalela awungabazi umsebenzi wami ngaphandle kokulalela ngodlebe lokuthi wena uthanda ubani kodwa mawulalela ngodlebe lomculo wamaskandi ngeke ungakutholi ukuthintana lokufisayo emculweni wami. Wangikhumbuza ingoma ethi angisenanto uma sekuyiwa kwezothando bangishiya bonke ngasala ngikhali nyembezi kodwa sikho lapho. Khona lento lena ke mfowethu lobuchulo omngaka noma nawe ungeke ubazi ubuhlakani bukaNkulunkulu awusuke emnikeza umuntu yini lenza mongathi umomo bomgqumeni yini ongathi yayihluke kakhulu kwabanye eyenza umgqumeni ahluke kakhulu kwabanye abaculi? Ngathi nje into eyenza ukuthi ehluke kakhulu uhlelo kaNkulunkulu ukuthi wayehlela ukuthi uzosheshe amthatha akavela kwenze konke okukhona endimeni kaMaskandi ngoba namanje izinto ezenzeka kuMaskandi izinto ayisayikhuluma yena asayicula yena wadlula ngathi nje yilokho. Singena ku-DSD uqalwe igitangoma uhambo lakho lwaphela lapho khona umgqumeni elala nasukuma ningosazwayo
benihamba no drivers iminingi mangaphosisi nihamba no Ndlemnyama ojeze khulu babe ngasekho bele yibosaziwayo lapho ngikhabweni ngabafana bamgqume amagcokama ngichamukeni ngamagcokama nayishaya ingoma kwamnandi yini manje yenza imbethi mehlwane lapho imizi nemizi inosiko lwakhona lokusebenza noma ngalo lokusebenza inosiko lakhona inofuzo lakhona inokudalwa kwakhona uma ngabe uyinkalankala uyohamba njengenkalankala uma uyimbongolo uyoma kuze kusekuseni udle ngiqonda ukuthi ke nabo basebevuke ukuthi bona bawobani bakwabani kwafika esigabeni sokuthi ke kuzoba nento ekuthiwa osaziwayo mangikhuluma ngosaziwayo ngikhuluma ngoJavis Mningi ngikhuluma ngo DSD naqhamuka ningi osaziwayo yebo umsebenzi nawushaya wamuhle la kufuthi iphambana indlela ukuphambana kwendlela kwafika ekutheni uma ngabe ningabantu nisebenza nineziphiwo kuhamba kuvuka ukuthi nomuntu nawo unesiphiwo sakhe and akufana vele ngaso futhi emphakathini futhi naye egcine evelile naye ngendlela yakhe aqhubeke naye futhi eqhube ikhono noma isiphiwo sakhe kungekhona ukuthi nihlukana indlela ngoba sekuneyinkinga ezikhona kodwa mangabe nihlanganiswe ukugida ingoma uma sonigida ingoma khona abantu baba maqhulu khona umuntu oseswini labantu basuke beyinto eyodwa ebenza umsebenzi owodwa kodwa kuhambe kuhlukana ukuthi okay laba abantu abenza kanje laba benza kanje uma ngabe umuntu enekhono lakhe naye futhi ekhambe lokho enikwenza kukuhle bese kuhlukane kukuhle futhi naye aqhubeke enze kwakho ukuthi kuye phambili indlela ethi ihlukane nje kanjalo manje kodwa masikani manihlukana kuye kube nalokho ukuthi sengigcina manje intalabhana noma intalabhana isoka kodwa nje uthola ukuthi kuyezwakala ukuthi hayi khona sekukhona indoda efika yithi kancane hayi uma sikade funa siqonde umculo wesiZulu umculo wabantu ababuye emakhaya isiZulu sinezisho nezakha uyenza ukuthi usebenzisa isisho noma isakhe esithize bese umuntu ekuthatha njengathi into mhlawumbe ehlaselayo kanti isiZulu sikhuluma ngoba sinjalo njengoba khona njengoma ezithi uyoncenga ngonyoko yabo asazi ukuthi ezisuke kubheke phi lokho ukuthi esothi kushiwo kubani kodwa unyoko igama lithi isiZulu so ke kuyenza ukuthi usebenzisa amagama lawo kuba ngathi uyahlasela komunye umuntu amagama afana lokuthi inkomazi ebaleke lobisi yoncela zimpulu ngoba phela ziyinceli imfambele zinela yona esuke igwansile izinto ezifana nalezo ke futhi baye gcina seyibuka sengathi manje zihlasela abantu abathile kanti isiZulu nje umculo wesiZulu uneyinongo zawo zamagama esiZulu njengoba ngisho ukuthi kunezisho nezakha nani into enjalo yabona mfowethu masikhuluma ngomaskandi sikhuluma ngento osuhambe kakhulu nomlando ngoba mangikhuluma ngokuwelela ngamazwe ngaphesheya singathi uDSD noma ngeke ngisho uJuwe waqala indlela kodwa bakhona abengaphambili mhlawumbe washela imhlophe ophuze chemist kodwa nje kulaba ukwabonakala mfowethu wazi waphatha ezinye insizwa khona la endimeni nivakasha emazweni angaphesheya ngabe bekuchaza ukuthini ngoDSD lokho yakho njengoba ukuchaza nje ukuthi bakhona babehamba mhlawumbe ngendlela yokuqashwa nangezinye indlela kodwa uDSD ube nomehluko uhambe ngokuwina icompetition ngokuqwaqwada omaskandi bonke ngengoma evelele umhlaba wonke iyemthathe yamusa ngaphesheya yikho okumehluko lokho kunamanje akaze kwenzeka lokwagcina ngoDSD ukuthi nje kuthiwa omaskandi babekelwe icompetition ababekelwe indondo ukuthi oyowina la uyothatha uhambo olufana nalolu kwagcina ngoDSD kuphela and bekusekhona indidane lapho masingaphosisi impela emva kwendidane bekuyiyona enihola ngabalandeli emva kwendidane bekulandela uDSD inyoni emaqola yebo kunjalo kwakungasiphi izathu mhlawumbe ukuthi ugcina uqoka noma ukhethe omunye umculi ngingazi noma umqokile noma umkhethile ngoba ngiyacabanga ukuthi wahambanga wedwa wahamba nabasakazi waphinda wahamba nomunye umculi mangaphosisi hayi lokho kwakuhle lo labasakazi abathize ababenza indlela yokukhulisa abantu abathize yabo kwakungekhona ukuthi ngoba kwakuhlangana necompetition yami kepha kwakuhlangana nabasakazi ababenezwi ngaleso sikhathi emsakazweni naseyintweni ethinta umaskandi ukuthi mase kukhuluma ubani kuzwakala ngathi kukhulume
umuntu ophezulu noma ongcono yabo kwaba leso simo leso sasikhona isivuno esithize phakathi kwakho nabo no sasingekho kangangokuthi bona lawo bantu laba bathize babe close kakhulu nekhampani engangisebenza nayo benezwi nakuyona yabo so ayikho into engangayenza noma ngami ngangiphethwe yabo yeah ngifuna singene ku DSD manje mawubuka umculo kaMaskandi mfowethu uqhathanisa nezinga okulona ubheka isikhathi esemuva ungathi ilunga kanani ushintsho olukhona mfowethu futhi zinhle kangakanani izithelo kaMaskandi mazikhona lukhulu kakhulu ngoba ekuqaleni uculwa ngenhlolo khono yakho yebo ukuthi okay uyaqualify ukuthi ungacula kusekhona ama company manje nanoma ubani nje owini lotho noma kuphi lathole khona imali useyakwazi vele asuka e-studio kepha engenayo lento ukuthi ngempela angakwazi ukwenza lo msebenzi yabo umehluko nje usulapho njengamanje mawubheka kodwa online ikhona into eyenzakalayo ukhona nomehluko okhona ekushintsheni kwempilo zabaculi uma ubuka ukufika kwa online lukhona noshintsho ngathi ube nalo alukho kakhulu luyefana nje lolwadukho lokuqaleni ukuthi ke sekuhlukene indlela zokwenza yebo sekuhlukene ukuthi njengamanje akusenziwa kanje yasekwenziwa ngalendlela kodwa awukho umehluko ungathi izinkundla ezifana no TikTok zibe nampho umthelelo omubi ekulimazeni Maskandi zaphinde zaba nomthelela namubi umthelelo omuhle futhi ekuthuthukiseni ngathi nje ebuhleni wenza izinto zibe lula yebo ya ukuthi nje mangabe umsebenzi wakho ukhona njengamanje usebenza njengamanje kwenzeke into njengamanje mawuzosebenza njengamanje mawuzosebenza njengamanje bese kuthi ke lapho omubi khona usumubi la kutheni umuntu akasafuna ukuthi uthanda uDSD yebo ethi into ayenzayo uyenza egameni kaDSD usefuna ukuthi manje naye enze kodwa ethi useku DSD kodwa manje ufuna ukuthi uvele yena abe nabantu manje sebelandela yena ukudlula umuntu athi uyamlandela sekufike nje kube nomehluko lapho kushayisana lapho ukuthi phela kahle inhloso yabantu ayisekho ekutheni baphusha umuntu abamthandayo sebeyiphusha bona akusekho lokho sebefuna udumo kwabona isifike nje shayisane lapho yabona futhi kahle wonke umuntu la eNingizimu Afrika manje usefuna ukuduma wonke umuntu no TikTok wakhe wakhipha ingoma yakho usengena ngayo useyifaka yena ngeke asho ukuthi uDSD usekuyena ufuna manje la abalandeli bakhe yena balandele yena washaya iphuze bengalilakile libalekile khona into engifuna siyibuke mawubuka ukubhalwa kwengoma esikhathini esisemuva lapho khona kade nibambisana noBhova nibhala ingoma ubuka manje mawungathi indlela yokubhalwa ngayo isafana futhi isawusa nomlayezo emphakathini njengalendlela ebenenza ngayo nangalendlela wena osenza ngayo njengamanje no akusabhalwa manje umlayezo uyebantwini ngoba awasekho abantu bapha umlayezo njengoba kusho ukuthi wonke umuntu usefuna ukuthi ayibone uyena yonke into eyenzakala umuntu usefuna ukuthi ayisebenzele yena akusekho ukuthi mina ngumlandeli ka DSD ngithanda uDSD indlela abhala ngayo ingoma ngalendlela no so nje manje mangabe ungenwe nje e-studio mawucule nje ukuthi abantu bakufollowe lawo ma page akho sekuphelile nje akusekho ukuthi uculela ukuthi wakhe abantu abathize yabo gcina kulimaza umculo ngoba isikhathi esiningi mawuthi awubuka umculo uhamba ngothando ngengoma zothando umuntu ososizini umuntu ohluphekile oshonelwe onjani ayisekho ingoma ekhuluma naye isikhathi esiningi usuhamba nothando ngathi iwona umuzwa abantu abanawo noma izona inkinga abangena kizo kakhulu abantu zikhona nenhlelo DSD akanazo zalonyaka ukhona futhi umsebenzi ophumile njengamanje yiphi into abantu abangayilindela kuyena njengamanje ngesonto lesisuka kulona ngolesithathu iphumile iCD isingili kaDSD yengoma ethi othandweni la ngihamba khona noSiney inesonto njengamanje esontweni elizazo sengikhipha ialbum ephelele yonke ingoma nje ezo12 okumsebenzi kaDSD uDSD akayikhiphi EP akayikhiphi isingili kepha ukhipha iCD ephelele ukuthi wonke umuntu olalela umculo kaMaskandi kube khona isimo esimthintayo nothi uthi acabangela ukuthi uzokhipha EP yengoma zokujola nje kwami ukuthi ngijola kanjani yabo ngenza njani embedeni no
kukhona ingoma ezithinta isimo Impilo sokuphila zabantu. kwabantu ikho ngikhiphe i-album ngoba angeke ku-album ngikhiphe ingoma zokuthi umuntu engizwana naye ungiphatha kanjani ngimphethe kanjani ngijabula kanjani embhedeni yabo izinto ezifana nalezo futhi uma ukhipha i-album ezoba izingoma eziqoqa yonke into sonke isimo sokuphila komuntu ukuphila komuntu akumile ngento eyodwa ukuthi okay ngidlile nje ngasutha kuphela ungadla usuthu ungakusweli ukudla kodwa kube khona into oyiswele enye empilweni yakho yabo khona umbuzo engifuna ukubuza ngeke ngibuze nje nakwezinye insizwa owasebenza nazo uma ubuka indlela i-hip hop vela usebenzela ngawo umculo wamaskandi vele ngelilodwa kodwa nalo amagalelo alo abe khona kumaskandi amahle kakhulu lihlonishiwe ngendlela okuyiyona yona ngathi enquthu noma eningizimu Afrika sikiye nje okwasenquthu eningizimu Afrika alitholanga ukuhlonishwa ngendlela elisebenzele ngakhona eningizimu Afrika ngokomculo walo akuzange kwenzeke kanjalo kepha kuvele abantu abasomathuba ukuthi bakwazi ukuthola isinkwa nje kuphela ngokusebenzisa igama lalo noma lokusebenzisa izinto ezithize ezithinta lona kodwa kukho lapho okuhloniphekile ukuthi lokho kuhlonipha ukusebenza kwalibhofu kushuthi alihloniphekile aneneme ngendlela umgqumeni igama lakhe ngendlela kasebenze ngoba lento isebenze kakhulu namhlanje ingoma zakhe ziyaphila kubantu namhlanje mawuthi ungasenquthu lokho bayakwazi ukuthi ukhuluma ngomgqumeni njengoba ngeke ngasho ekuqaleni ukuthi namanje into eculwa manje into mawuhlehla ubele emculweni kaMgqumeni wonke ngokuhlukana kwamaqembu wayekhuluma yonke lento ekhulunywa njengamanje yabona ngifuna ke sibuke isikhathi kunesikhathi esinzima esike safika kuqhamuka indoda eyibiza uMgqumeni cabasha leyanto uqala kwakho ukizwa yini yakufikela ekhanda lakho yabona nje ngicela ukuvimba lapho sithole ngoba leyanto ayizange izisebenze nje ayisizanga ngalutho kuphela nje yaphazamisa nje imiqondo yabantu ngoba into yagcina iphelela namanje nje into engekho nje engena engathi nje into engenasidingo leya into nje engaba lento singakhuluma ngayo ngoba ayenzanga lutho kuphela nje iyahlukumeza inhliziyo zabantu ngento engekho yabo uDSD la kule le album azoyikhipha ngabe mhlawumbe bakhona abantu akasebenze nabo njengayo Sinelo yebo bakhona namhlanje abanye asibalela bona ukuthi usebenze nobani futhi ungathi yini osithembisa wona mhlawumbe ikuphi singakulindela kule album ngisebenze noSinentuli nomlabalaba Khumalo bona abantu bobabili engisebenze nabo isizathu esenza ukuthi ngisebenze abantu ababili angisebenzeli mina ukukhuphula ama viewers ukuthi ngithatha abantu abawu9 ngibafaka ku-album ngoba ngithi ubani uyathandwa ingoma enaye izokhuphula ama viewers no mina ngisebenzela ukuphilisa isizwe ukudlulisa umlayezo kubantu umuntu engisuke ngithatha leso sikhathi ingoba kusuke khona into azoyisho ebantwini yebo mina indlela engisebenza ngayo ikanjalo akhona ukuthi okay ubani njengamanje uyatrenda ubani uyatrenda bese ngithatha ukuthi hayi ngizobafaka bonke baze babe 12 njengoba ingoma zo12 ingoma inomuntu ofeatureiwe ngoba ngithi ngifuna yini ukukhuphula lama viewers esetshenzwa ngawo no angisebenzi mina kanjalo funa siphethe ngeneutility ungathini mhlawumbe uyicela support balandeli usacela ubaqhubeke beyoseke ngokuyiqiniso uphinde ukhulume futhi nabahleli bemcimbi nabonke nje abantu abakhona eNingizimu Afrika ukuthi bekweseke njalo uphinde futhi mhlawumbe ulayela abantu ukuthi bengakuthola kanjani lapha enkundleni zokuxhumana ubani kanjalo kubantu abathanda umculo wesintu umculo kaMaskandi uDSD usekhona yebo futhi usamile akayindawo uDSD lo wasemandulo lamanje kuseyuye akayindawo usekhona